Ngibonani Engingakwazi ukuthi ngamehla amini? awuthathaphi lo. Ubekwa yini la wena? Yini ekubeka lana ngempela? Oho, shuthi Uwena ngamanye lona amazwi mina ufuna sathana. Uwena kanti lo. Uwena lo mgulukudi lo. Ufunani la wena ngoba indawo yakhe lapha ejele? Ubekwa yini? Uba ukhiphile lapha ejele? Ubekwa yini lana? Ukuthi Leyo wena ukuthi wadlwengula ingane yami. Wawukephi Wena udlwengula ingane yami. Uthatha isibindi sokuthi udlwengule eyami ingane pho. lalela mina Ngidume kangaka mina la emhlabeni mayabona njengoba ngibizile amakhamera la ngidume kangaka. ngifuna ubatshene iqiniso ngoba Ilona ungabatsheni iqiniso leli ukuthi wena ngizobatshela ungumdlwenguli. sengikugankazile. Hayi wena ungumdlwenguli ukankaze ba uyangazi mina kuqala uwona lo mgulukudi lo ntshontsha yazi ingane mina yami. ngilo mgulukudu onganqeni ukuphindela ngaphakathi sengikugankazile. Wantshontsha ingane kwasekwenzakalani? Wahamba nayo ingane ngiyihlelela umcimbi ukuthi ngizoyenzela umcimbi. Mina wena ma ukuthi lento yakho angiyifuni lento yakho ukuthi manje kanjani. Ufuna yini? Uzama ukwenzani wesikhotheni? Uzama ukwenzani? Ngifuna mina utshela abantu ngasingila mina ngeke ungenzele utho wefana sikhotheni dini. weke ushingile weke ngibotshwa mina. Yena owathi ngibophisa ushingile. Uyena. Uzowakhokhela ngani? Uzowakhokhela ngani? Uzowakhokhela ngani? Njoba uhlula nawe kuyisindabisa nje. Uzowakhokhela ngani? Mina lo. Wena sikhotheni dini. Ulala ngani? Mina lo. Zama phela. Mina lo. Mina lo. Yebo wena. Mina ngingaphinda mina ejele mina ngiboshele wena. Wena ufanele ukuhlala ejele. Hayi ayikho into ekhalelayo. Uyakhala phela ukhalelana ungashawanga. Ngoba wena samele ushawe nje wena ukhiphe lonke iqiniso utsheke umphakathi ukuthi lento wathi mina ngayenza ngiyenza nguwena waqhuba ingane nakhetha ukuthi niyongibophisa nje. Yebo sathana. Uba umfazi wakho. Ukhuluma ngengane yami la? Yebo. Ngibingelela mphathi South Africa. Ubonga lo bafethu. Njwani Mazo sibane media. Njalo bafethu mengena ngiyengibonge. Komama nobaba. Especially sengijwayele ukufonela lo abasebekhulile nje wangibiza ngengane yami. Bathi ngane yami siyawuthanda umsebenzi wakho. Bafethu umsebenzi engiwenzayo ngiwenza atronina ama-commenteni. Ipage lethu ngicathi ngiyalibona nani liyakhula. Abantu abadathi likhule inina ngama-commenteni uningakha. Le ngibheda khona ningibonise ukuze ngikwazi ukuthi ngilungise. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Bona bonke basibukelayo. Abafowethu, obaba, ogogo, omama, osisibami ngiyabonga kakhulu bafethu. Ngiyabonga nenhlamba futhi le page asinalo bafethu. Mengathi wasifica inhlamba ngabe kuumuntu ofikayo futhi mhlambe ngabe kuumuntu othunyiwe. Bafethu usibhayela insizwa la. Insizwa yakamakhanya. Usiphamandla amakhanya bafethu. Usiphamandla uthe unenkinga uphuma ejele. Ngezathu ezithize ezingenabo ezingabanga nabo ubulungiso. Kodwa usiphamandla ngoba ukhona uzozichazela ukuthi kwenzakalani azafinyelela ejele. Ngeke ngathanda ukuchaza isitori somuntu ngoba manje mhlawumbe uzogcina ngisibeka ngendlela engesiyona athi yena mase sibeka kuthiwa mina bengiqamba amanga. But usiphamandla njani? Yebo siyaphila bhuti siyaphila. Ngikhona nami mfowethu. Yebo. Sacela ibingelela umphakathi uzisho ukuthi ubani wakabani. Mase uyawutshena isitori sakho ukuthi yini edalisa uzobhala isibani media. Yini edalisa uzufike la kwisibani media. No hayi sibingelela kumphakathi. Igama mina ngusiphamandla wakamakhaya. Isimo bafa asihle neze since kade ngiboshiwe yabo. Manje into eyinkinga la ukuthi ngingaboshelwa into engingayazi into engekho yabo manje ngifuna ukuthola ubulungiswa kuloko because manje lento lena ngiyabuka ukuthi phela manje iyakude yabo. And ngiyafisa ukuthi ngiyilungise lento abantu bebone ukuthi lento abathi mina ngayenza angiyenzanga. Kumanje ngithola umsebenzi ngithola lutho yabo. Ngoba nje lento inesandla somuntu phakathi ukuthi mina gcine ngiboshiwe yabo. Manje yona lento engangihlali kahle bafu ngifuna ukuthi nje lento le ilunge nje kusukela manje nje ngifuna nje abantu belazi iqiniso ukuthi kwenzakalani. Kani kwenzakalani mfowethu uma utshela abantu nje ukuze nabo babe sesithombeni sento oyizela kwisibani media. But mengakutshena lento le hey nawe ngangangikholwa yabo nje abantu bengangikholwa. Khona usisi lapho engangithandana naye yabo kusho ukuthi ke wayeyijiji ke yabo. Manje ukuthandana kwami nosisi shuthi ubudlelwane bukhulu mebukhula kahle
agcine nginikile umntombi bakhe yabo. Okusho ukuthi ngizoshaya ukuthi anginawo amandla phela ukuthi ngiyokhokhela amacala lesengiwenzile yabo. Shuthi ngicathi uma wakhe kanje nako nabhuti bese ihlohla lengane lena beyovula icala bethi ngiyidlungulile. Ngiboshwa kanjalo ke nje mina. Kodwa sasivumelene nengane ukuthi hayi yabo lokho esikwenzayo siyakwenza ngiyasisole futhi. Kani umama lengane wena muzwa ngengane umuntu okanjani? Hey ukuthi noma angibuzi kakhulu ngaye yabo because suke nje ngihleli nengane ku right kumnandi yabo asimfaki kakhulu umama wayo nje futhi yabo. Yeah into kanjalo ngeke ngichazele nje okuningi ngaye because nami nje sahlangana nje mhlawumbe usuku oluyi1 nje kuphela emva kwalokho nje angiphindanga ngahlangana naye. Yabo. Hey ngiyakuzwa ndoda. Babukile emakhaya. Usiphamandla bafethu akabhalanga ke ungifonelile ngoba nenamba sinayo la. Ungifonelile estoryini sakhe uthi Butbonga ngiyacela ungisize mfowethu. Ngibonile abantu abaningi ubasiza. Ngicela ungisize Butbonga nginenkinga la ngaboshwa. Ngiboshwe ukuthi ngilale nomuntu engithandana naye. Wengathandi lo muntu uthi ngiboshwe uma wakho wenza ukuthi ngiboshwe. So umama lengane ngathi beyizoyenzela i21st. Oyizoyenzela i21st. Umama ulomuntu ophakeme ogxeka izingane zakomakhelwane emenza izinto ezirong. So kusho ukuthi umama ushawa ileyo nto leyo. Mase thola ingane yakhe ayiseyona intombi, uzoyenzela kanjani umemulo ingane yakhe mase engasayona intombi. Kungakho ngendlela engibona ngayo ingakho igcine sebophisa lensizwa kaMakhanya. Kodwa ingane ayithandanga leyo nto. Bhuti wami Ncanzi wathi iyona ingane egcine isikhuluma nomshushisi o nommeli wakho ukuthi wena uyenzanga lento. Yeah kunjalo bhuti wami kunjalo iyo yagcina phela isizama ukuthi nami ngiphume isikhipha amaqiniso yabo. Isiveza uma wayo ubala ukuthi umuntu onjani yabo. Ingakho ke nje bhuti wami ngifuna ukumbona sikhulume nje naye ukuthi lento le uyenza kanjani. Yabo. If umbona bhuti uzophatheka kanjani? Hayi angifuni ukudlala ke ngawe bhuti wami. Angifuni ukudlala. Ngilo muntu ongakwazi ukuyilawula. Kuyo depend ukuthi nje ngimbona ngibonani ngibona yena. Nami nje into engikutshele nama kodwa nje kumanje nje sengithukuthele nje angifuni lutho yabo. Kodwa ke yena ngiyafuna ukumbona. Angitshene emehlweni ukuthi kungani enza lento ayenza. Yabo. Hey kubhlungu mfethu ngoba ubuke kusemncane. Izithupha zakho ngcolile manje. Zingcolile manje lengifika khona nje bangishaya ngo reject nje bangishonisa le. Waba isebenzi nje indaba yami. Manje uthi lenganeke mina ngiyoyikhokhela kanjani ngingasasebenzi. Ukwazi ukuthola umsebenzi. Wena ubusebenza before noma ungasebenza? Bekukubamba nje lo matoho nje lawo kodwa nje bebengibiza njalo nje because kube umuntu oshayayo isibhani yabo. Manje nje nabo sebeyangixeka nje manje wasinthi sengiphume ejele uthi hayi angumuntu ongekho right mengikwazi ukudlwengula yabo. Into kanjalo. Uhlala isikhathi esinganani ejele? Kwabe iminyaka emibili bafu. Utokile nje ungagwejwa. Ngakagwejwa ngitokile. Kuze kwasiza kona ukuthi intombazane lo azakhulume yena. Yabo. Ngoba akhulumanga naye waqhubekile uma wakho amdlisa upoison ngabe mina ushuthi nje ngigwetshiwe straight nje ngigwetshwe into engayikho. Yabo. Manje yona ngifuna ukuyibuza ukuthi kanjani. Kanjani. Bafowethu Ncanzi niyazwela insizwa yaMakhanya izikhalela abafowethu. eSouth Africa siphila kuyona laba bafowethu uma ucabanga bangana nabantu abagwetshiwe. Ungcono ke besatokile. Mncane futhi u2 years. Yabona uma utokela icala lokudlwengula usuku nenhlanhla uma uthola ibhayili. Insizwa yaMakhanya ilahlekelwe umsebenzi. Izithupha zayo zingcolile. Uboshwe into engekho. Uthini imzali uma ucabanga lento senzeke enganeni yakho? Ungaphatheka kanjani kwindodana yakho? Sekunje kuyona. Ishi sicala ilenzanga. Kona icala umphiko. Yena ube nenhlanhla ngoba ingane edala usagcina phumile. Lekuthiwa wayidlungula. Bo mama yini ningasebenzisi inseka? Kumnandi ukubona ingane yomunye umfazi isihlupheka. Uzoyikhokhela ngani ke yona lengane efa ikhokheleke athatha umuntu ombayo. Ngoba phela akasebenzi manje sewumahlalela. Sejika nelanga.
uzoyikhokhela ngani? Ngenhlanhla abafowethu sigcine simtholile umama noma kube inzima simthole. Sisizwe iyona intombazane kodwa yathi singasho ukuthi iyona isitshelele ngoba nezinamba sayishintsha. Nabaseshi kade babemfuna akatholakala umama. Excuse. Akatholakala umama. So sizwe ingane ukuthi sigcine simtholile nakhona akazi ukuthi uzeleni la. Ngimazi mefika la uzoreacta kanjani, mhlawumbe uzophuma ahambe, mhlawumbe uzokwenza kanjani angazi. Kodwa ngizothemba iphoyisa elikhona abafowethu ngoba ngamandleni sesinane iphoyisa. Ngithemba iphoyisa ukuthi mhlawumbe uzosigadela isimo sigcine singaphuma esandleni. Ningabaleki babukeli. Ngicela yena umfowethu angilandelele yena umama. Sizwe istory sakhe mhlawumbe umfaka amakhanya unamanga. Angazi. Ngizozama mase kufika umama naye echaza ngendlela achaza ngayo. Ngiyabuya manje, ngiyabonga. Babukele emakhaya. Sesiphinde sabuya sesibani imida bafowethu. Umama usefikile, umama Mthabile wakanqumalo. Mawami njani? Ngiyaphila njani baba? Ngikhona. Ngiyaphila. Ngisacela ubingelele abantu emakhaya mama. Uzichaza ukuthi ubani wabani? Sanibonani nonke emakhaya. Uthabile lo Nxumalo. Ngisuke endaweni yaseNdwedwe. Ngithola umbiko ukuthi ngiyadingeka la eSibaya Media. Ingakho ngila. Kodwa ngisazozwa ukuthi ikona kuphi okungibeka la ngoba angikwazi. Mhlawumbe engabuza nje ngamafuphi mama. Ubhuti enginaye la. Uyamazi? Angimazi. Independent ngizwe lesibili. Ubhuti enginaye la awumazi? Angimazi. Okay. Ubhuti enginaye usibhalelile igama lakhe uSiphamandla akamakhanya Sibongo. Yebo. Nalawo magama nesibongo kwazi. Igama ngiyalazi. Khona igama engingalizwe njalo. Mhlawumbe ulizwa kuphi? Khona indabana nje esike saba nayo ephathe igama elinjalo but angekho sure ukuthi ngabe uyena because angimazi emehlweni. Siyadlula leyo ndaba noma isekhona? Isakhona. Usiphamandla akamakhanya lo ma osibhalelile. Wasibhuti bonga ngicela ungisize sengibonile basiza abantu abaningi. Yeah. Kunomama engifuna ukuconfessa kuyena khona into eyenzeka. So ngizocela ubhuti uSiphamandla akazithulela udaba lakhe kuwena mama ngoba usukhona. Ngilalela. Nxumalo uyangazi mina? Angikwazi. Ngilo bhuti wambophisa ke mina. Uthi wena udlwengula ingane yakho. Engingakwazi ukuthi awuthatha. Maye Msindisi. Ngibonani ngamehla mina? Ubekwa yini la wena? Yini ekubeka lana ngempela? Shuthi Wena lona sathana. Uwena kanti lo. Uwena lo mgulukudi lo. Ufunani la wena ngoba indawo yakhe lapha ejele? Ubekwa yini? Uba ukhiphile lapha ejele? Ubekwa yini lana? Indawo yami isejele. Isejele indawo yakho. Mina ngazalela ukuthi ngiphande ngibela ngaphandle emhlabeni. Angizwa wena awubatsheni ngani ukuthi umthakathi kanjani wena? Awubatsheni ngani ukuthi umthakathi kanjani? Mina ngumthakathi. Uhamba ubophisa abantu ngoba yini lengane yakho ufuna ukuthi ibe njani lengane yakho? Hayibo wemfana ungangisukeli wemfana. Ngithi lalela la. Ingane yami le esikhuluma ngayo la. Ingane yami le. Mina engifunayo manje ukuthi utshena abantu iqiniso ukuthi kwenzakalana. Ukuthi wena wadlwengula ingane yami. Wena udlwengula ingane yami. Uthatha isibindi sokuthi udlwengule eyami ingane pho. Ngidume kangaka mina la emhlabeni wamakhamera la ngifuna ubatshene iqiniso ngoba ungabatshene iqiniso leli ukuthi wena sengigangazile. Hayi wena ungumdlwengulu ugangaze ba uyangazi mina qala kahle. Angizwani uSikhotheni mina. Wesikhotheni ndini. Ngingahlangana phi nje nabo Sikhotheni? USikhotheni phela wena. Uyifuna kanjani ingane yami wena? Uyifuna kanjani ingane yami? Wena uyazibona nje kahle. Wena ukuthi ungagibele yami ingane wena. Ngisho yazi ubanquma ungagibele ukukhulume uthini kanjani uthanda liphakelwa nje. Umuntu ufuna lento ayifunayo. Lalela wemfana. Ukuthi mina nengane yakho senzani wena awuhlangani. Lalela wemfana ndini ngidinga lapha phakathi angazi ubekwa yini la. Ubekwa yini la ngempela? Yini ekubiyeke la?
uyayikhukhumeza ngalento ukuthi kumnandi mina mengiboshiwe ngiboshela into engayazi. Isijezo sakho sifanele, kufanele vele ube lapha phakathi. Yini ekubeka la? Ube wenza into engaka. Enganeni yami ngizoyenzele umcimbi. Ngihlelile umcimbi yonke into ngiyihlelile wena wakhetha ukuthi uyona ingane yami ukuze umcimbi ungezokwenzeka. Kushuthi wena ungakwizitha zami phela wena. Angithi Uthunyiwe umthetho wakho, ubuthunyiwe. Angithi yashiwo nje lento le No, ukuthi no, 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 mina no, ngisahlanganisa ingane yabo izokhokha. lento eningibizele yona lapha budi. Hayi angizwa kahle angihambisani futhi nayo. Nilanda umuntu oyisoni le ejele nizombeka la. Awuzokwazi ukuthi mina ngikhulume naye ekubeni wenza into engaka angithi waqala le. Omakhelwane. Mina ngiyinhlekisa manje lapha. Mama Mthabile. Angaze mina ngihlekwa abantu mina. Angaze ngihlelwe kwemina abantu. Mama Mthabile. Ubhuti ungitshelela istory ukuthi uthi ukwenzakalani. Sacela ukuzwa ngawe. Wenzani ubhuti wamakhaya? Wathatha ingane yami lo ngiplan umcimbi ukuthi ngizoyenzela umemulo. Wafika yena wayithatha ingane yami wahamba nayo. Mase ibuye ingane Ngikhombe ngesibhamu. Yebo Ngiphathe ibhamu. wawusiphethe noma ngabe isiphi isikhala wawusiphethe. Ngathi ayivula amathanga. Bona konke lokho noma ngabe ikuphi. Noma ngabe ikuphi uyini ke engancameliki ukufa. Imake ma. Izofaka kanjani? Ukuthi nje idle enkulu. Wathatha ingane kanjani? Ingane zazi isikhaya mina ngikho ngisemsebenzini ngiyasebenza mina futhi ngiyasebenzela ngicela kumuntu angikaze nje ngiyocela ngisho usawoti kamakhelwane bengiyisebenzela ngisemsebenzini ngiyabuya ingane ayikho ngibheka ingane ngibheke ngibuze kumakhelwane vele ke ezami ingane ihlala ngaphakathi angazi nami ubikhishweni shuthi ubikhishwa wona lo mgulukudu wona lo mgulukudu lo ntshontshe ingane yazi mina ngelo mgulukudu onganqeni ukuphindela ngaphakathi semigagazini wantshontsha ingane kwasekwenzakalani? Wahamba nayo ingane ngiyihlelela umcimbi ukuthi ngizoyenzela umcimbi. Wahamba nayo ingane ithe ingane masibuye ingane bese ngithi ingane kwenzakalani isho ukuthi khona uSkhotheni ofikile uSkhotheni. Ngithi wena kanjani noSkhotheni ngoba wena high class wena noSkhotheni. uSkhotheni uhlangana nje noSkhotheni. Wathi umthathe ngenkani uSkhotheni umfice lapha ephumela esitolo wavela wamdonsa ngengalo wahamba naye. Ngendluzula wahamba naye ngendluzula mina loyo ahamba amfaka endlini yakhe mina loyo uyabuya ingane ekseni ingane useyonile wawukephi wena wayinganazwanga ingane yahlala phansi nayo sikhulume nayo ingane yathi uSkhotheni oyithathile hayi vele uSkhotheni uyambona nje nawe mama ingane yathi uSkhotheni oyithathile uSkhotheni wayithatha ingane yami ngicanithi if udonsa umuntu engafuni uzokhala kube khona ufakazi imuphi ufakazi okhona mhlambe owamuzwa baningi ngaba abantu babehamba emgaqweni baningi bayavuma ukuthi ingane yakho yakhala bayibona ikhala ubani loyo ongamlanda afika ivume baningi ngizobalanda baningi bakhona cha mina wona ma ukuthi lento yakho angiyifuni lento yakho ukuthi manje kanjani ufuna yini uzama ukwenzani weSkhotheni uzama ukwenzani ngifuna mina utshela abantu ngasingila mina ngeke ungenzele utho wena Skhotheni dini weke ushingile weke ngibotshwa mina yena wathi ngibophisa ushingile uyena ngiboshe mina ngiboshela ukuthini boshwa skila mkhuba manje mawami odokotela bathini bathi idlenguliwe ingane yebo nengane ithi idlenguliwe noma wadi bethandana hayi umdlenguliwe awubatsheni ngani iqiniso awubatsheni ngani iqiniso bathandana vele ngakutshena yini uthi hawe mase ngithandana uSiphamandla mina ngithi ngayikutshena ngisho ngabe iyathandana ngeke wena athandane nawe wena uyithandeni mina hayi ngeke ubani wavula icala ma mina nengane yami ngayiphelezela awubatsheni ngani ukuthi wena wayithathana wayiqhuba wathi ayovula icala hayi ngoba ubona ukuthi mina ngizohlule ukukhokhela amacala ami vele uzowakhokhela ngani uzowakhokhela ngani uzowakhokhela ngani uzowakhokhela ngani njoba uhlula nawe uyisindabisa nje uzowakhokhela ngani wena Skhotheni dini ulala ngani mina loyo zama phela mina loyo yebo wena mina ngingaphinda mina ejele mina ngiboshele wena vele ufanele ukuhlala ejele wena vele ufanele ukuhlala ejele akudize ukuba la sikhohlakala ndini mfethu nawe awusuke leduze kwami awusuke nawe mfethu la hey ngicela uhlise umali bokamakhaya cha mina webhuti ayikho into engifuna le ukuthi mina lo mthakashana lo akhuluma iqiniso asho ukuthi kwenzakalani mhlambe kwalezi ithupha zibangazi mhlambe zingasuswa lo ngicole ngoba manje angikwazi ukwenza lutho ngenxa yakho
Vele kufanele kube njalo. Ubhizi uxesha ingane uphonise ukuthi mina ngibe usikhotheni kuyona. Usikhotheni vele. Yayimnika kanjani usikhotheni uNtombani? Yayimnika kanjani? Ayizange kunike wabuntshontsha ngoba wayenza ngenkani ayingafuni. Wawukephi ngenza ngenkani? Iyangitshela phela. Hayi, ithini? Iyasho njalo. Ayikho lonto mase ngithi yona ayilandula manje ikhulumele ingakuvuma konke lokho. Izosho. Skila mkhuba ndini. Nenza izinto ngale bese niqamba manga nihambe niqamba manga ngifuna ukudabukelwa iSouth Africa yonke le ngamanga. Hambe ebujele wena. Manje mama nekuthola ukuthi lento oyikhuluma nomfana kaMakhanya ayikho. Yazi ukuthi nawe uzogcina uboshwa. Hayi bikhona. Hayi akaboshwe naye. Mina ngifuna akukhiphe ubuthakathi bakhe manje bekuthi nami ngiphinde ejele ngiphinde naye. Ngiboshelweni mina. Uboshela ukuthi uqamba amanga. Mina ngiqamba amanga. Kwazi kwaboshwa umfana eboshwe into engekho. Hayi akusiwona bhuti amanga akusiwona. No phela mama uyazi ukuthi umfoko kaMakhanya ife engagcina njengoba sengaphandle manje. Mengagcinile wini icala. Uzobopha istate. Ya. Simkhokhele. Ya. The time simkhokhela wena uzoboshwa ukuthi wena uma ukuthi lento ayikho ngempela. Hayi sengamane ngiboshwe. Ikhona. Washo ukuthi vele wena ijele uyalithanda. Kodwa wamfaka abantu ukuthi abaye bajele. Wena kumele uyejele wena. Wena kumele uyejele wena. Mawami. Uyazi ukuthi umfoko kaMakhanya azaphuma ejele uphuma kanjani? Angazi nami ngiyathuka nje ukumbona la ukuzwa ukuthi uyena kanti ngizaqhuba bona ubuthakathi lo. Ngiyathuka nje angazi nami kanjani. Noma mhlambe nani nihlangene naye. Ingane yakho ni right nje waboshwa umfoko kaMakhanya? Yes, right. Ngihleli kahle. Yes, hleli kahle. So yeke lana ukuhlala kahle, hleli kahle. Nje amasimba mina ejele. Wadle akufanele. Mawami. Usiphamandla ukhishwe ingane yakhe ejele. Njobela. Ngathi yathu. Khuluma phela. Ngane yakho ubuthakathi wena. Ingane yakhe ekhipha usiphamandla ejele endaba abaseshi kade bekufuna. Awutholakali nathi size sikuthole sizwe indodakazi yakho sikuthole. Sikhotheni ethanana usikhotheni. Ingane yakho ekhipha usiphamandla ejele ma. Ingane yakho ithi usiphamandla bebethandana. Akwazi. Ithi bebethandana into edala ukuthi ubophizo usiphamandla ilo mcimbi osho ukuthi bowufuna ukuwenza. Akwazi. Akwazi kanjani ma? Hayi. Ubengeke. Ngobani? Akwazi. Yini mina ngiyona itype yakhe. Akwazi. Noma ngone lo khara udlayo. Noma yazi yini errong eniyenzayo? Ukukhethela ingane. Ukuthi ayithanda noba ingathandani nobani. Ilento eyenzeka manje. Nomfana ongaphandle throw indodakazi yakho. Lo wena uthi wayidlwengula. Hayi. Hayi ayikho into ekhalelayo. Uyakhala phela ukhalelana ungashawanga. Ngoba wena samele ushawe nje wona ukhiphe lonke iqiniso utsheke umphakathi ubuthi lento wathi mina ngayenza ngiyenza nguwena waqhuba ingane nakhetha ukuthi niyongibophisa. Ngoba nini mina ngiyihlazo yini ngiyihlazo ngiphara mina. Akumele ngilale nengane yakho mina ngiyiphara. Hayi usheshe wakhala indaba etshela nina yonke lento enisho indaba engatshelanga mina. Iyamudla nje phela ngaphakathi angithi iyamudla wena umthakathi omkhulu ayikudla ujwayele shothi lezi zinto izinto ade uzenza vele. Ayi hlala ngami. Dlalwa ngawo ku right medlalwa ngami ngiboshe into engekho mina. Yonke right leyo wena usho ukuthi iyona right. Nawo ungakhali mama sikhuluma. Ngiyakhala. Uthawu unqene ukuboshwa. Hayi. Umntanami indaba umntanami akhulume nani leyo nto leyo engakhulumanga nami. Ngicansi lokho uyakwazi ma ukuthi ingane ayikazi udlwengula. Angikwazi. Ilento eniyenza nikhethela ingane ayithanda noba engathanda. No. Uthando ma. Kanjani? Umntanami akudayise ngami. Akwazi. Fadayise ngoba ngingane yomunye umama yomunye umfazi. Ngicabanga ukuthi iqiniso lelo abangitshela lona. Usuyacabanga manje. Hawu uyacabanga.
Cha batshene ukuthi kwenzakalani, batshene ukuthi kwenzakalani. Mina yonke engiyifunayo le ethiwa masiphamandle kahle ngikula ngiqhamuka mina amantombazana abaleka kuthiwa manje emphakathini iy'ngane ayingaphungi wasengiphumile mina ejele ayithunywa ngisho esitolo iy'ngane zamantombazane manje kwami mina ngumdlwengula omkhulu. Batshele ukuthi kwenzakalani. Mina yonke engiyifunayo le yonke engibhalele ekhaya ukuthi ngifuna wena tshena izwe lonke ukuthi kwenzakalani. Ngicela ngane yami ngichazele. Ngoba mina manje ngingaphindela ejele ngokuthi ngibulale wena. Phambi kwamakhamera ubulala manje phambi kwamakhamera. Uchazela uSiphamandla noma wena ufuna ukuchazela uSiphamandla kwenzakalani? Yo. Ngiyaxolisa. Abi uyaxolisa ngilalele-ke mina. Lalela. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngangiplanile ukuthi ngizokwenzela ingane yami umcimbi. Ukuhamba kwesikhathi kanti izohlangana naye uSiphamandla. Bekuyitulo lami ukuthi ngithile ngulile. Oh, so uyavuma ukuthi wena usho umthakathi wena, uyavuma ukuthi umthakathi. Angivumi. Awuvumi kanjani? Bengibalekela isithunzi sami. Yini mina ngiyihlazo ngalowo ndlela ukuthi akumele ngithathe kwakho noma kiphi. Wena yonto oyishoyo leyo wena uthi wabona ukuthi ngcono mina ngiyobhadla laphana, bhadlela into engekho. Ngiyaxolisa kakhulu. Angithi wena hayi ngothi uthe wena uyisebenza wena uyisebenza. Ya ngiyasebenza vele. Umuhola njalo ngenyanga umholo wakho ulethela kumina ngoba mina ngisakwazi ngisebenze phela manje. Lokho wakucabanga ukuthi mina mengiphuma-ke ejele ngiyophuma ngenzeni. Angithi sengiwuhunta phela mina manje noScotland kumele ngibambe inkunzi ngithole imali. Ngiyaxolisa. Kodwa nami bengibhekelele isithunzi sami. Nesithunzi somuzi wami. Nesithunzi sabantu bami. Cha angithi wena kwakumele ulinde nje ulinde mina ngihlanganise bese ngiyafika ngizokhokhela amacala apha. Athi wena ukhetha ukuthi uqinile lo manje. Vela kodwa awunawo amandla okukhokhela umuzi wami wena. Awunayo imali wena. Ungabaza amandla ami wena. Awunayo imali. Mina bade ngidohoza mina into esirathi mina. Dohoza mina ngibamba ngiya kodwa imali ebengiyithola lapho lezi imbuzi nale inkomo enizifunayo ngangayithenga nje ngaphi ngisho inyanga ezimbili. Beyohlangana nini? Wakhetha ukuthi nje ngaphi ngisho isonto leli mina sekumele ngiyestokisela. Angithi yonto ayikhetha nje ukuthi mina manje ngisasebenzi mina. Ngiyaxolisa kakhulu. Olo lakho mina ngilamukile. Bengizothini mina komakhelwane bami bengizothini? Shuthi cha Umcimbi ungasezokwazi ukwenza bengizothini? Iyagula ingane ayikho right. Kumanje sesibhedlela bengeke kwenze umehluko lokho emndenini wami bengeke kuze kwenze umehluko. Cha imicimbi ayikho umcimbi ungahlehlisi umcimbi yahlehlisa nje mase kubhethe izinto iqashwe imbuzi yabaleka awuhlehle umcimbi uyithatha apha enye imbuzi angithi ayibona lonto le bengeke kushintsha ukuthi umntombi bakhe mina akusekho. into engiyifunayo nje manje ukuthi siyenkantolo nawe ufike ubatshene ukuthi lento enathi mina ngayenza ayikho. Okay kulungile. Oyilamula uthe umabani Manxumalo mthakathi omkhulu ufuna hayi ufuna ubatshela impela enkantolo ukuthi nje wayebophisela uSiphamandla wena ngoba uvala amahlazo in kanjani kodwa futhi ngifuna ukwazi ukuthi mina ngisazoqhubeka ngithandana nengane yakho ngeke ngisayikhokhelani lokho vele ukukhokhela amacala akho Ngobani? Angithi uwe nje wangena phakathi kwendlela yami ukuthi nje mina ngangithi ngizohlanganisa ngiyikhokhela wena wangena kuleyo ndlela ukuthi nje mina angabe ngisakhokha ngiyobhadla lapha. Ngiyaxolisa nje kanti ufunani? Ngiyaxolisa nje. Yabo manje angisayikhokheli. Ngiyaxolisa nje. Angisayikhokheli mina sengumfazi mina manje. Kusukela umkhwekazi wami mina manje. Yebo Sathane. Uba umfazi wakho. Ukhuluma ngengane yami la? Yebo. Shuthi awukwamukela ukuxolisa kwami. Hayi angikwamukeli. Mina into engizoyamukela uthi sisenkantolo nawe ufike ubatshele ukuthi wena wenza ukuthi nokuthi and futhi okulandelayo angisakhokhi macala ngikhokhela macala nje. Yabo ngithandazela ukuthi nje ngimithisa amawele nje futhi. Yabo. Khona into izoqonda nje kahle. Angithi wawuthi uqondisa izinto wena uma ungifaka ejele mina.
Kwaku-right mina ngishawe ejele ubusuku nemini ngiyashawa ejele kuthiwa ngiyadlwengula bafuna ukudlwengula nami. Hayi. Manje manxumalo ke bocabangela isithunzi sakho nomndeni wakho. Njengoba sekanje kuzoba kanjani for ngegama lakho? No phela fawazi manga ucabangile wabuphisa ingane yomunye umfazi. Wangamcabangela lo mfazi olale ngalele kusumcamile umanzi ekhala. Ubungafika ubuthungu ubusuku bonke engazi ingane yakhe iphila kanjani lapha. Bona bahleli kamnandi. Ngicale ngalenzanga. Wemuza uthi beshawa ubusuku nemini ejele. Ejele yahlukumezeka modlwengulile imali. Ngiyaxolisa kakhulu. Le thuphe ingcolile uzoziklina kanjani wena? Uzale ngane. Ingasakwazi ukuthola umsebenzi 3 thuphe ingcolile. Ngenza noma yini engadala ukuthi iziklineke ikuthupha zakhe. Alright emusho njalo ngangithi enkantolo mina la. Amacala uzothini? Okulala lengane yakho ngawakhokha ngishaya ubusuku nemini mina bengiphendula befuna ngiphendula usisi ejele athi mina kumele ngibosisi lapha. La yabona manje lo macala ngawakhokhela ingangitshela ngisakhipha inhlawulo angikhiphi lutho mina nginomakoti manje. Wena umkhwekazi wami. Lelami nje lelo lithi wena umkhwekazi wami manje. Yabo. Nayo ke lokho ngithethe khona uma engiphume uphume khona uyazi. Manje mawami ke ngaphela nomndeni kaSiphamandla. Kufanele ubonile. Exolise. Usiphamandla nje ubesho nje ma. Usikamali khona wakhe kunengane zamantombazane. Ife ephuma. Ingane idlala eminyango ziyabizwa 5 ifakwe endlini. Ngoba kuthiwa nankulu umdlwenguli. Ife ephuma yena akasakhululeki. Shuthi ukhululeka ebusuku wemini. Uhlala useyinhlekisa. Uzokwenza kanjani? Ngale ukuthi izinye inkantolo. Enkantolo vele kuyaphoqa fa uyi. Uyosula lecala walivula. Ngaphela vele wena wavula icala. Hayi. Ngizobatshela amakhelwane bami. Ngizobatshela ukuthi akanale cala. Abakho makhelwane abakhe. Nabo ngizobatshela Kanjani awubazi phela bakhe? abakhe. Hayi izomela ukhanda uplan phela. Athi ukhanda uplan uthi mina ngiboshwe. Kumele ukhanda uplan ke na ukuthi ubatshela kanjani abami. Beza umhlangano egroundini. Kulungile whatever. Yabo. Noma singenza inike ezodala ukuthi abonakala ukuthi umsulwa kulento le. Kulungile ngizoyenza. Umthakathi. Bodi Siphamandla. Yebo bhuti. Uthini mfana wami? Nako usuzwile ukuthi sengicanisa liphumile iqiniso bulidinga. Noma singakaqedi ngomama kusele ukuthi enkantolo yocisha icala. Sekuzoba umthetho ozoba untsumisa kanjani ngaye. Hayi ugwetho nje bhuti. Hayi ayikho into engifuna kuyena. Ngifuna akuzwe. Awu manje ukukhala nje manje. Usuke sephuma la usethula use-right. Ngifuna ukukhala ubusuku nemini njengoba ngangibukhala mina. Ngibukhala. Kungcono futhi nje bekhala into ayenzile. Ngangikhala into engingayenzanga ngicabanga ingakho ke ngifuna siye enkantolo bese ngimfaka icala futhi naye. Ngiyaxolisa nje. Hayi ngifuna nje uzwe lento engayenza. Ushawa nenduku zakho. Uxolele. Hayi lutho umthakathi. Angani mawami uthe wena unendaba nokuboshwa. Hayi bengisholo. Yonke into oyisholo angiboshwe uyisholo ngidlungulelwe uyisholo. Wena uyisholo awuright. Uyisholo ngaphakathi. Ngoba mina mase enkantolo. Uyasula la mina ngifake lami icala. Hayi ngiyaxolisa bandla Nkosi Hawu yami. khuleka manxumalo hawu khuleka. Futhi awuyena usikhotheni. Hawu mina loyo. Nayazi ngihamba ubusuku manje mina abantu abakhululeki mebe ngibona. Ngicela Kumele ngihambe ungixolele. ebusuku. Kuzolahleka into kuthiwa kubonakala mina ngihambe ebusuku. Ngicela ungixolele. Angisho yabothi sengusikhotheni nobuthi nguyena. Bodi Siphamandla. Bhuti. Engeke ngokwami umama akashiye. Ma sacela ushiye sokufica ngizokufica la ngaphandle zokhuluma nawe la ngaphandle. Ngesana noSiphamandla. Ngakahambe sewuright vele ngathi imbulale ngalesihlalo. Hayi noma ungaphuma ma. Bodi Siphamandla.
Hey bhuti wami. Nxese mfowethu. Wathi idwe kancane kodwa nje Hayi qina ndoda. Kona ukukhula kwendoda kuba nzima mfowethu but noma kunzima kodwa hayi kakhulu kanjena phela bhuti. Hayi kanje ukuthi manje ke izinto ongazenzanga ngcono ke yazi ave ku right hand ukugwebela ugwethe into oyenzile. Uyacabanga wenzanga. Ngaphakathi uyacabanga ukuthi ngizoprova kanjani ukuthi angiyenzanga lento. Yonke into isho kuwena, yonke ifakazi bukhomba wena ukuthi nje lokho nje ukwenzile. Ayizwa lonto le. Nazi insizwa la ngaphakathi. Futhi hayi. Yabo ngifuna udlala ngawo mina ngihlukumezile. Lo mama nje mina ngikhulekile nje mina bekuthiwa ngeke agwayethe. Yonke engizoyilwela manje ukuthi naye ashone stocksini. Ayizwe lento lokuthi ngijani. Yabo. mhlambe ungaqashisa mama lawa waziphakamisayo emakhaya ababona izingane zabo zingabafanele abafana bakulemizi engeke ezingeni labo mhlambe ungabaqashisa uthini ngoba mengibheka ukuboshwa kwakho kusuka lapho ukuthi kusho ukuthi kini akufani nakubo kwalo mama but ngiyaxakeka ngoba phela akakwazi kini njengoba engakwazi wena kuze yini edala ukuthi enze lento ayenzile mhlawumbe ngabaqashisa uthini abanye omama mhlambe nabo basafisa ukwenza lesenzo noma asebesenzile ukuze klinike igama lalezi ngane ezidonsa igwebo zingazenzanga amacala emajele. Hayi bhuti ngingasho nje ukuthi nje mina into engabatshena yona nje ukuthi abaye ukukhukhumeza beke ufuna ukukhethela izingane zabo ukuthi ithanda obani ngoba inhliziyo ngoba lento abazobenza bazobedonsela amanzi umthetho. Ingcono ke mina ubeka umuntu oyiphandelayo bengaye umuntu othanda ubugebengu. Yabo vele bengisigebengu ukuthi ngale ndlela asho ngayo ngokhonza nje wasikhotheni bengizothi ngiphuma nje ejele first thing ngimfaka inhlamba. Yangithi ayizwa lonto le. Manje lento abazobenza bazobedonsela amanzi abayeke ukukhethela izingane zabo ukuthi ithandane nobani. Yabo. Yena kubona nje ufuna nje bebukele nje ukuthi okay kwenze nokuthi ingane sibehave kanje uyosifana shothi yabo. Manje hayi ukuthi lo mfana alungile for uhlanganaphi hawu awungena mina mengithanda imoto eblue wena ngeke uyithande imoto eblue samthanda imoto ebomvu yabo. So manje awukwazi ukuthi ungangikhethela imoto emnyama mina ngithanda eblue yabo. Engisho nje le ukuthi nje abayeke igugume ngoba ngelinye ilanga abayoqondana nomuntu oyinkinga. Kungcono ke mina ukuthi umuntu ngiyacabangela abantu kodwa nje abayiyeke nje bangayikani. Before sivale mfowethu sacela ukuzibongela ukuthi unako ukubonga kusibani media kokwenzekile angikuphoqa ukuthi ubonge uma ungabonga ubongi uma uthi uyabonga mfowethu ungabonga before sivale. Ngithi hayi angibonge ngempela ke la kusibani into ukuthi bakwazi ukuthi bengisize azalikhipha iqiniso noma ngoba ube ngiyele mina kuyena bangeka bezofuna ukungishaya nje nami ngivuma umshaya ile ndoda le busy ukhani ngibamba ngazi ngibambelana kodwa ku right ngoba phela ngishaya kodwa nje ngidlulisa nje ukubonga nje ukuthi iqiniso liphumile manje into ebengizofisa ningisize ngayo ukuthi sikwazi ukuphusha le qala leli lize lifike enkantolo ngoba ngiyafuna ngempela egwetshini iyo into engiyifuna mina le ukuthi agwetshwe na ezwe lento engayizwa mina yabo. Babukeli besibani media emakhaya bafowethu kunzima futhi kuyasinda kuyahlela bafowethu kwesinye isikhathi ukuze kuthiwa kufika abantu babhubhisa umndeni wonke ngesibhamu ngeke umuntu avasuke enza into enjalo ngaphandle kwesizathu canthi nyamuza umfoko amakhaya uthi kube bekuyisigebengu yena bengafika adubule lo mama ake sithi uyasuka kuyisigebengu uyafika uthi uzodubula lo mama afike omunye umuntu wesilisa ngaphakathi uzokwenza kanjani ngeke amshayele umuntu wesilisa ngoba ebona uzomphazamisa mhlawumbe umsukela mbambe sekufa abantu abawu2 ngento engenasidingo ngicela niyeke ukukhethela izingane bo mama ngicela niyeke ukukhethela izingane ukuthi azithandane nobani ubonga kwamkhize lo bafowethu ngiyabonga.